Sanibonani babukeli bomkhwanyakude TV. Siyanibingelela, nibingelela ukhulekani wakamthethwa endaweni yasempangeni eRichards Bay. Babukeni ngixolele. Ngihlala eRichards Bay, mhlawumbe angayichaza lento. Futhi ngingasho ukuthi ngihlala empangeni, but amadolobha ami amabili mina ngiphathi nendawo. Mina ngikodwa ngizinze esikhaweni endaweni yaseGobandlovu kuWard 14. Siyanibingelela ke babukeli, siyathemba wonke umuntu uphilile. Babukeli kunodaba la engicabanga ukuthi abantu abaningi bayalibona liyagijima einkundleni zokuxhumana. Kudaba elengithintayo engicabanga ukuthi nawe ekhaya liyakuthinta ezumzali, ezumuntu ophilayo kulomhlaba. Lolu daba ngizolishare nani kodwa ngifisa ukuthi silibuke ngamehlo onke. Kahle kahle ngoba ngizolibeka la. Kufanele kube nesolution ekugcineni ingane ithole ukulungiswa. Iqiniso liphume njengoba linjalo. Asifuni ukuthi iqiniso silenza ukuthi libe lento esilifuna ngendlela esilifuna ngayo. Kepha sifuna iqiniso kube yilona lona njengoba linjalo. Ngoba yonke into ukuze ube neqiniso nesiqiniseko sokuthi iyona lento eyenzakalile njengoba injalo. Ukubona ngana into iyalandelelwa kuze kutholakale iproof yakho ukuthi lento yiyo iyenzakala. But if sifuna iproof singayitholi, so wena unqaba lokuthi sithina fanele sithole iproof sokukhomba ukuthi khona sokufihla ngale ngemuva. Okay, babukela udaba engeza nalo elengane ena 7 years esuka ngapha kwiprovince yase Eastern Cape. Igama layo elitrendayo bathi uCwecwe. Ingane ngentombazana, ingane entombazana ezalwa uma wayo nobaba wayo. Ingane njengoba abazali babili bayasebenza. So uma besebenza vele uma bekhipha ingane ekseni bese esikoleni basuke bazi ukuthi ingane iphephile. Awuthi sonke masikhipha ingane zethu zezikoleni siyazi ukuthi ingane ingaphansi kweso elikhaliphile phakathi kothisha ngoba nezikole zinabantu ababhekele ukuphepha esikoleni njengabantu ababizwa ngokuthini ama security guard abasigadela emagate abanye basipatron noma ingane kukhona udlame olukhona bedlala indima yalokho. Istory sikaCwecwe ke sithi ke babukeli. uCwecwe wahamba waya esikoleni. Isikole befunda kusona isikole ehlanganisa izinhlanga eziningi okunabamhlophe, kunabasendiya, kunathi thina ndle emnyama. So kusho ukuthi nje isikole nje esihlangene esinabo bonke esinazo zonke izinhlanga. So ingane kusho ukuthi ngolunye lwensuku ingane kusho ukuthi mayisuka ekhaya itravel esikoleni, ingane ehamba ngestaff. Mhlambe ingane ziyegcina zithi omalume laba abadriver imoto etransporter ingane from ekhaya to esikoleni to ekhaya. So imoto kanjalo ingane ikithatha ngesikhathi ekseni nantambama futhi ithatha ngesikhathi. Alright. Ingane iyahamba ke esikoleni ihamba ngomalume afike ishiya esikoleni ingane iyafunda. Ingane mayisibuya esikoleni einsukwini enyangeni eseseyilandela iphakathi nonyaka. Ingane ibisibuya futhi ngalelo langa ibigqoke ugrey ngoba nazo ukuthi ingane zamantombazana sekenza ukuthi igqoka amabhlukwe lawa ngogrey ezikoleni igqokele esibuke sengathi manje iwumfana. So ingane iyayigqoka ibhlukwe ke kanjalo. Ingane yathi ingane mayifika ekhaya yafike ya reportela umama ukuthi yazi mama la ngemuva esithweni sayo sangemuva la ikhipha khona indle yathena kubhlungu. Umama sho lento le eyithathe lento eyilalele kodwa wathi mayibuza ukuthi yini kudalwa yini ukuthi kube buhlungu yabo. So yathi ingane naye ayazi kodwa kubhlungu yaba ingane ngathi icela ukuya endlini encane. Mayiye endlini encane mayifika endlini encane ingane ithi yazi mangithi ngiyafika endlini encane makufanele ngiyikhulule akwenzeki ngiya ngamandla etoilet ngiye ngokuthi ngifuna ukuyikhulula kodwa mangifika khona kuvulela lomdlandla lo ukuyikhulula uvela uphele. Hawu umama lento bese yithatha ke serious. Shuthi ke ngoba nazi nina bomama emakhaya ukuthi ingane nina njengoba kuyingane entombazana nomama uyaniyazi indlela yokuchecka ingane. Shuthi ke wabe seyichecka ke ngapha ngemuva la ikhipha khona indle. Manje mayithi lo mama uyachecka kule ngane. Hayi ingane uyayibona ukuthi ngathi khona into engekho right. Shuthi ke gcineke engayinaki futhi lento le umama wengane but eyibuke ngathi shuthi ngenze ukuthi into eyenzeka ngoba phela ingane zamantombazana nengane yomfana kunezigaba la ihamba khona ibe nama challenges ezinto engamaphatho omzimba. So ke wangayinaki walento ufuna ukuyibona izoqhubekana. Ingane iqhubekile yaya esikoleni izinyanga nezinyanga isikhathi eside iya esikoleni.
ingane ithe mayisisuka olunye ilanga yangabuya ingane ngesikhathi esikoleni. Ithe ingane mayingabuyi ngesikhathi esikoleni yafika late. Shuthi njengoba ikhathi zezikole sizazi mhlambe o3 ingane uthothi ingane yozibuye ngo5 kuyalike yokusise kuntambama ukukhomba ukuthi nayo usezebuye emsebenzini umama ekhaya. Ingane naye mayifikisana kanye nomama ekhaya. Okay, eyibuza umama uthingana why ingane ifike late kanje. Bese ithi ingane istaff sikamalume besingekho ngisilinde sasifika late. Ngithe ngisalindile ushuthi ngesikhathi istaff ethu sasilindile ingane ixoxela umama ithi mina bengilinde istaff ngaxolela ukuthi ngisilinde esikoleni sasafika istaff safika late ingakho ingane sifika ngesikhathi esilate ekhaya. Hayi ke nangempela ka hayi kungabi nankinga umzali eqhubeke lento le shuthi lengane ilokhu yisho ingane ucwecwe eshuthi ucwecwe cha mama still lapha ngemuva kubhlungu. Hey lo mama egcine bese ithatha ingane eyise kudokotela. Udokotela ke nebala ingane wathi mayifike eyichecka wafika wayilalisa ngohlangothi. Uma ilalisa ngohlangothi waya ngapha ngemuva wafika wayibheka wathi mayibheka lengane wabona ukuthi no engathi konke engekho right but engaboni kahle ukuthi inankingani because ilele ngohlangothi. Wabe seyilalisa ngalendlela yokuthi ngazi noma ngizobe ngikhuluma ungahloniphisi kodwa sakudunusa kanje. Wathi umshuthi mathi mayithethe uyayibuka udokotela la ngemuva la ikhipha khona indle yabe sekukhombisa kunezinyama lezi ziba ngaphakathi kumuntu siphumele ngaphandle okusho ukuthi lengane ingane udokotela engakukhipha kugcwala umlomo noma eqinisekise ukuthi ingane idliwe nguliwe. So wafika ke udokotela wayibuza ke ingane how kwenzakaleni icwecwe na ngoba kubukeka sengathi udlenguliwe. Nangapha esithweni sawo sokuchama kutholakalile ukuthi shuthi lo muntu ebedlengula lengane uzamile ngapha ngaphambili ukuthi efake into yakhe. Shuthi yathi mayingena yakhombisa ukugoloza yagcina yangafika la kufanele ifike khona shuthi wabona ukuthi no le ndawo iqinile ayenze ngendlela wabe sejikela ngapha ke ngemuva. Thina sithi ke phecelezi ulimi loludumile bebethi kusim 2. So yabe sejikela kusim 2 ke wabe seyirape ke lengane wayirape manje akwazeki ukuthi ubani umuntu ongabe urape lengane. Njengomzali ke nazi ukuthi ingane uyazi ukuthi ekseni iphuma ekseni ihamba esikoleni ibuye ntambama ize ekhaya. So vele ngishuthi lento ingenzeka kuze ezoyithola umnikazi umama wengane kufanele udaba eliqale ku driver wemoto ehambe njalo eyofika kwi security eziyofika esikoleni ethola ukuthi kwenzakalani bese ephuma from there ukuthi ingane ibuye kanjani ekhaya. Okay umama nangempela before ekwenze lokho umama uwenze ukuthi ebuza ingane la benodokotela bayibuzile ingane ukuthi kwenzakalani yini yenzakalile mhlambe egcina ingane mhlambe izizwe yini into engathi eyizwe ishintsha noma into eyenzakalile noma kuthiwa iyasaba. Ingane ngaleso sikhathi bengakhuluma ingalokho mayikhuluma kuthiwa bekufanele ikhulume ivele iqhaqhazela umzimba okusho ukuthi lo muntu lo usasaba usenovalo olukhona nokukhuluma. Siyazi ke bafethu ukuthi uma umuntu esesimeni sokuba sokuresha kuthatha isikhathi ukuthi ekhulume ekhiphe yonke into emvelele. Umuntu omdala how much more ke ingane. So ke nayo ingane isabile ke yagcina ingakhuluma ngengane. So into eyenzakalile ugcine umama wengane wabe esefonela umalume wengane lo driver imoto staff sesengane lezi transport ingane wambuza wathi ngelinye lamalanga ucwecwe wake wafika late la kwenzakaleni ngoba manje ufika kwakhe late kusekugcina mase sithola ukuthi ureshiwe. Sisacela ukubuza ukuthi awunalo lolwazi kudalwe yini ingane ukuthi ifike late la. Hayi kunalokho bese thu driver cha mina ayikho into engiyaziyo ngokureshwa kukaCwecwe kodwa engitholile ngireceive i-call from esikoleni i-call yokuthi ingane isele yabo. So ngesikhathi ingane mayisele shuthi u driver we staff
lo jwayelekile ingane zemazi ebengekho ngalelo langa kube sekuthunyelwa udriver omusha ukuthi ehambe eyolanda abani ucwecwe ngoba usalile. So kuchaza abantu manje kuchaza udriver lo omalume westaff uchazela ke manje umama wengane ukuthi chabo mina ngithola ikholi ukuthi ucwecwe akekho akagibelanga estaffini. So ngoba yena bengekho emsebenzini kukhona umuntu abamcelile ukuthi ehambe yolanda ucwecwe emuse ekhaya wamthatha la ngempela wamuse ekhaya. Lo call isuka from esikoleni. So ngiyacabanga embukele ekhaya ukuthi uma ingane iba nenkinga esikoleni asikho isidingo sokuthi kufonelwe udriver. Cabanga ukuthi kufanele kufonelwe umzali njengomuntu okuyena guardian. Okay. So lo mama wengane confuse lento le ukuthi why ucingo luhambe luye esikoleni lamene luye ku driver lingayikena ezumzali wengane. Hayi akafunanga ukupholisa amaseko ube sesuka straight waya kwi security guard. I security guard efike lo mama elibuze ukuthi ayikho into elikela ibone vele lingane njengoba ingane sebehambe bathola udaba ukuthi kusolakala ukuthi ngathi inukubeziwe ngokocansi. Hayi udriver ethi cha ayikho mina into engiyaziyo. Into engiyaziyo nje ingane ibilapha ngaphandle ishiwe imoto. Ngase ngithi mina ayingene ngaphakathi esikoleni bekline beklinele ukuthi ngoba vele yena usalinde istaff ukuthi mhlambe bemthola. Ngareporta nasesikoleni ukuthi ingane isali lishiwe istaff. So ke esikoleni bafonileke cabanga ukuthi bakufonele kusho kuphendula manje i-security guard lasesikoleni iphendula manje umama wengane uthi cha mina ngaze ngifonele. Hayi ke nangempela umama wengane iyadlula umama wengane uyakuphi ngaphakathi esikoleni. Ngaphakathi uthisha omkhulu ngumhlophe ngokwebala okusho ukuthi umlungu. Shuthi eduze kwathisha omkhulu oyisekela lathisha omkhulu ungapha kwebala lamakhaladi. So mayifika la before umama efika la shuthi udaba uke walidlulisa ko Facebook. Kwaba udaba eselibukeka ngathi liya trend ngaleso sikhathi but isikole singakazi umzali bengakaya esikoleni ukuyosho ukuthi unenkinga. Kanti shuthi uthisha omkhulu lesi sikole bese emlindele umama ukuthi ngenze ngifike nangempela nto umama uzofika. Wathi mayifika umama kwabe sebuza kumama ukuthi cha asikizi nginenkinga ingane ifike ekhaya inenkinga ekhala ngokuthi kubhlungu emuva ngibe sengidlulisela kudokotela. Udokotela wabe seveza ukuthi ingane kutholakala ukuthi inokubeziwe ngokocansi. Wase ethi uthisha omkhulu akazi lutho ngokunukubezwa kwengane kodwa khona into akangayithandi eyenziwa umama ukuthi eposte amavideo ekhuluma ngokuthi ingane ihlukunyeziwe kulesi sikole sase Eastern Cape ihlukunyezwa ngokocansi. Okusho ukuthi kusho uthisha omkhulu uveza uzama ukuthi manje wrong lo muntu wesifazana ukuthi ekhulume lenkulumo efana nale ngoba shuthi isikole ezemphakathini sesizobukeka njengesikole esingekho right njengesikole ekushuthi ingane abazali sebezosaba ukuyiletha esikoleni ngenxa ukuthi ingane sebezoyibona zingaphephile sengenzeka nenye iphinde futhi ibe sehlwini lokuthi ihlukumezeke ngokocansi. Kunokuthi belandele imatter yengane le ekuthiwa ihlukunyezwe ngokocansi uthisha omkhulu akayifunanga ukuyikhuluma lo ndaba ukuthi kufanele isolution yakho ithini noma kulandeleleke kanjani ukuze kutholakale kodwa ube sekhombisa ukulwa nomzali wengane ukuthi ube wrong ukuthi ivideo ayiposte nje kuma social media ukuthi ingane ihlukumezekile esikoleni la ifunda khona ngoba manje abazali bazonqaba nezingane. Lapho kube nenkulumo empikiswana engasuka umphansi ngalendlela ukuthi kuze kwalandwa amaphoyisa kwaba yona axazula lonke ukuthi hayibo naku phela manje umzali wengane uze ngosizo lengane akasalithola kunalokho usethola amacala okusho ukuthi lamacala awayisolve inkinga yengane lamacala against more kumama wengane. So usho ukuthi umama wengane ngamanye amazwi usizo akalitholi ube sehamba ke emaphoyiseni wayovula icala. Mayivula icala amaphoyiseni bafika udaba balimukela mabelimukela kwaba udaba balimukela njengokuthi kodwa still nayo umama bathi ube wrong ukuthi ethathe udaba elifaka kuma social media. Angazi ke babukele eSouth Africa noma kuphi kwamanye kwamazwe singawazi ukuthi ngabe ku right ukuthi mawuzobika udaba lakho
kube nokuthi ube wrong ukuthi uposte into kwi-social media. One, kwi-social media uma uposta into uposta ngefoni yakho, unemvumo yokuposta, akukho la kuthiwa khona cindezela la kuze sikuvumele uposte noma cindezela la kuze singakuvumeli. Uma uposta into uyiposta ngefoni yakho ngedatha lakho, isuke ibukwa umuntu osuke ethanda ukuyibuka. Angikwazi lokho noma sekwaba yicala na, but kumama wengane kuhambe kwaba yicala kuyena ngoba kuthiwa bekufanele straight ezovula icala noma eqala esikoleni. So uma nawe umzali kuzenzeka izinto eziningi udidekile usafuna ukucabanga ngoba nokuqonda uthisha omkhulu emtshela ukuthi ingane ukubeze ngoqala ngicabanga ukuthi yena bengakuboni ngokuthi bengabalula mhlawumbe ukubuke ngendlela mhlawumbe yokuthi kungenzeka ukuthi uzobe sefana nomuntu osesola isikole ukuthi sibudedengu. So waqala udaba wahlaziya yena yedwa esefuna ukuya lapha ngoba eseneshow yokuthi lolu daba lumi kanje noma sengifuna ukugcwaliseleka ukuthi lumi kanje. Mina ngokwami ngezingilapha phambi kweni ngibona kube right kwakwenzile eziyofika esikoleni udaba seliphumile ngoba nami ngikhuluma nani babukeli la phansi kuma comment khona nizokukhuluma okuzokwakha lento esikhuluma ngayo ukuthi ingane efanele ubulungisa ikuthole kanjani. So kuze isolution ibe khona egcineni. So ke amaphoyiseni umama kube necala ke lalokho. Kubeka amaphoyisa ke icala selithatha bese ingane afika ayibuza ingane ukuthi kwenzakaleni ngosuku leli uze ufika late ekhaya ushiwa istaff. Ingane yasho ithi ingane ifike yathi mayiphuma efika istaff sesingasekho okusho ukuthi ingane ibe late singasho njalo ngoba phela nakho istaff sihambile sayishiya ingane. Okay, ingane yaba late lathi security guard akangene ngaphakathi bekorobhe because of akaphephile mayingaphandle. So ingane yabisi ingena ngaphakathi. So ithi ingane ithema ingena ngaphakathi eyafika lapha yangena bekorobha beclean emaklasini. Ithi into eyikhumbulayo yezwa into enuka sathayi. Ithayi lemoto malishiswa uma uwazi ukuthi ithayi lemoto linuka kanjani lapha ekhaya. Ngicabanga ukuthi uyalazi. Ithi ingane yezwa kunuka ithayi. Ithi emveni kwalapho yazizwa ngathi like iyozela. Yazizwa ngazizwa ngikhathala. Uthi ngaleso sikhathi amehla yathi mayiwabukisisa kahle ewindini. Ithi umuntu uyagcina ukumbona uthisha omkhulu wesikole edlula ngaphandle. Yona ingaphakathi eklasini shuthi uthisha waye umuntu wayehamba evrand. Angisho ukuthi babukela uthisha omkhulu yena ongena wadle ngolingane. I-statement sengane isisho itshena amaphoyisa. Okay ke, so kwase kuthiwa okay uthisha omkhulu uyena ogcina ukuthi umbone. Emveni kwalokho kwenzakalani? Wathi ucwecwe njalo kuyigama lengane ukhumbule mbukele ekhaya. Ucwecwe uthe mayisephaphama uphaphame esezwa umzimba wakhe engathi bekade ebamba izinto ezisindayo ekhathele more and mayehamba emathangeni la ngemuva kusho ukuthi mayehamba ngoba sazi mayehamba inyawo zihamba ebese feel ama pain but engakunakile lokho ke evuke wahamba uthi imoto yafika yamthatha wabese yofika ekhaya. Uthi ukusuka kwakhe ekhaya wasuka ngemoto impela kodwa yayisishayelwa omunye umalume ongaseyena lo bejwayelekile njengoba ke nikhumbula ukuthi ubamuke wamfonela lo jwayelekile washo wathi cha bengingekho mina kepha sithumele omunye okusho ukuthi uye ke lo mpela obone ingane ihamba yazofika ekhaya. Yila ingane yagcina khona siya reporter ukuthi nento esizwa ngapha ngemuva. I-statement sengane leso esinikeza amaphoyisa. Amaphoyisa athe esuka mayisethathela inyathelo. Khumbula ukuthi uthisha usebenzela ugovernment, uthisha omkhulu ugovernment. Amaphoyisa kagovernment. So and lo mama lo ngoba ehamba yakudokotela. Uhamba udokotela i-private doctor uyakhokha imali yakhe lenikhuluma ngayo. Nalapha kwezokuphenya kwezecala uyakhokha ukuthi abameli abayimele uyabakhokhela. Ayikho into yekahulumeni akayisebenzisile. The only thing akayisebenzisile kahulumeni ukuyovula icala kwa SAPS kuphela. So ke emveni kwalapho lo mama naye ugcine okay ngesikhathi icala lokho isebeqhubekayo sebethi naye ke kulungileke amaphoyisa abese keep udaba lokuthi akwenza i-DNA test from kumuntu obe i-security guard kuze kuyofika kuthisha omkhulu. I-security guard iyenzile i-DNA test yafona futhi i-security guard ifuna ukuthola ukuthi kwenzakaleni athina ama-result. Athi ama-result mayibuya i-security guard batshena ukuthi ama-result bazophendula uma sema-result esebuya onke nekathisha omkhulu. Uthisha omkhulu mase kufika kwi-ray yakhe ukuthi fanele enziwe i-DNA test
ubese enqaba esekhombisa ukuthi akafuni. I-state sibe sesimvikela ukuthi angeke enziswe ama-DNA ngokuthi kuzobe sekubuya sengathi ba-violate ama-right akhe as umuntu ophilayo. Uma shuthi ngamanye amazwi mabemenzisa i-DNA kuzobe sekufana nokuthi i-state siyamsola ukuthi urape ingane. So kuzobe ama-right ngoba nazi ukuthi uma uqashwa kuba nemithetho ebakhona as umuntu depend ukuthi usebenza kiphi department. Njengalabo abasebenza kwi-department kahulumeni kunemithetho yakhona abafola ngaphansi kwayo. Angiyazi ke babukeli kodwa ngiyabona ukuthi kusho le mithetho le iyaphikisana ukuthi uthisha omkhulu enziwe i-DNA test so that kuzotholakala ukuthi ubani orape ingane phakathi kwalababili. Okay, i-state sigcine sesimprotecta kanjalo ke ukuthi uthisha omkhulu ngeke kwazi ukuthi enziswe i-DNA test because kuviolate ama-rights akhe as a human being. Right. Kube sekudlula lapho udaba libe selihamba isikhathi eside selokhu liyadileka udaba lengane ukuthi ligcine litholakala ukuthi ingane kwenzakaleni. Okay, one okubo kuvelayo emndenini. Umama wengane akasakhophi kahle, akasenayo imali. Okuphoqelela ukuthi edayise imoto ehlobo ngicabanga ukuthi angikho sure nganomela ka Mercedes, kodwa imoto ezibizayo for ukuthi icala elokho lilandelela ngoba phela yena yonke visit yakhe appointment nommeli kufanele khokhe. So lo mali bese phoqa ukuthi edayise ini imoto edayise le for ukuthi le case ikwazi ukuqhubeka ngoba ngapha kwaHulumeni case ihamba ngendlela le engekho right ngoba yonke into ikhona lo uthisha omkhulu uyena kuphela manje umuntu obamba icase ukuthi cha phela kwenziwa ama result kwenziwa i-DNA test so that kuzoba neproof ukuthi omkhulu akanacala ngoba ne-security guard kubona ukuthi ayinacala kuze kuyona ku-drive ukubona ukuthi ubani owenze lento noma ubani ongayenzanga. So wabe sephoqela ukuthi edayise imoto wayidayisa njengamanje bangabantu abakhombisa ukuthi izinga lomnotho wabo lomncane abanawo awusekho. So mangizwe ngathi ke manje sekuyele ekutheni ukuthi bazohamba begcine bedayise ini umuzi kuze manje befuna ukuthola ukulungisa ukuthi ingane kwenzakaleni ngayo ingane. Okay, umama naye kanti ngoba esekusesimene esikanjalo useveza manje izinto esezike zamvela naye umama kanti phambilini emnganeni bakhe wakwabe sesimene sokuthi enokubezeke ngokocansi. Manje uma esebuka lento lena isisenganeni yakhe isimtraumatize ingqondo kakhulu ngalendlela yokuthi akasakwazi na ukwenza into ngapha kwezocansi nomuntu wakwakhe embhedeni ngathini uma lo wakwakhe isoka lakhe malifuna ukuthi beye enkonzweni yasekamerweni usene-enga umuntu wesifazane ngalendlela yokuthi usezemtshela ukuthi why ungirape. Kuphendula uma wengane utshena isoka lakhe ukuthi uma isoka lifuna ukuyithokozisa ngokwenkonzo embhedeni uphendula ethi umama wengane ngama why ungirape uma wenza ucansi. Lento ayiphumi ngoba ikhipha ngenhloso ingoba manje yonke lento ukuthi ingane isesimeni sokuthi yena ireshiwe naye siyadlala sekudlala neyakhe. Alright, ingane ihlalile ke ekhaya ucwecwe uhlalile ekhaya kwaze kwafika isikhathi sokuthi bese ngalolu daba liyaqhela. Ingane ke ibe iyahlala ekhaya ingayi esikoleni yabe sibuyele esikoleni ngesikhathi ihlezi ke ekhaya ingane niyazi ke babukela ingane iyakhula isuku nosuku ithe ukuthi mayihlezi ekhaya yagaina emzimbeni yaba ingane singathi manje sinomzimba yathi mayisigainile njalo ibuyele ya esikoleni ithi bithi mayisidlala nezingane ezinye bedlala bonidlala ingane zidlala ngendlela yazo but kwakhona ukuphusheka kwacwece wawa wathi maye ucece wavele walala wabheka phezulu wavula amathanga wathi wozani niyenze lento ngoba vele niyayenza. Uyayibona lento ingane na 7 years ikwazi ukusho into efana naleyo ukuthi mayisidlala nezingane kunengane zabafana shuthi sekufanele ukuthi ikhulume inkulumo efana nale so isiyafana nengane silimele manje engqondweni. Mbukeli lapha ekhaya lolu daba kanje lusami kanje alukakayi phambili lisalokhu lavula icala lisami kanje isamile indaba ukuthi uthisha omkhulu akeze ukwenziwa i-DNA through ukuviolate ama-rights akhe as a human being. So lolu daba ngilubeka lapha phambi kwenu sizolilandela siyesiluthola ukuthi isiphetho salo sithini. Ngiyazi abanye benu bakhona abalaziyo udaba kodwa udaba olukanje sindle emnyama kufanele sisukumele singabantu sikhombisa ukuba into eyi-1
udaba lengane lenzeke ngendlela efanele. Angisho ukuthi udaba asilishintshe indlela oluyilona, silenze lube yilento esilifunayo ngendlela esilifuna ngayo thina. Kodwa ingane ayithola ukulungisa kuze izinto ezikanje siyivale zingaphinde zenzeke. Mawusuku ukhipha ingane yakhe ekseni uyise esikoleni usukwazi ukuthi iphephile, usukungena stress. Uyahamba emsebenzini uyabuya ngalesikhathi obuya ngazi ingane ifice ekhaya noma kuya ukuthi uba ufika qala kodwa uyazi ingane yakhe yafuna. Nazi ke baba uthi ngoba size sifike ezintweni zokuthi sisebenze siqale ezikoleni. Awukwazi ukuhlalisa ingane ekhaya uthi ngoba susabela ukuthi izingane ziyadlengula ezikoleni. Uyihlalisa ekhaya uthi ingane ikusasa la lokufunda noma ikusasa la lokuthola umsebenzi kube nemali nayo izizwe umuntu emphakathini izolithola kanjani if thina ingane zethu sizisemakhaya sijike sidlengule xa sisezikoleni sijike sibuye zisolakala ukuthi zinukubeziwe ngokocansi. Ingakho ngithi lento lesi South Africa fanele sisukumele. Angikhulumeli South Africa kuphela nakwamanye amazwe nobuhleze ekhaya ubuka ungane mawuyise esikoleni bonke umuntu usokwazi ingane iphephile. Kodwa mayibuye ingane nokubeziwe angisho ukuthi ngisola isikole ukuthi sinesandla ekudlenguleni kwaCwecwe noma yise sibe budedengu ukuthi uCwecwe edlenguleke. I-security guard enguzwayo ngiyakubonga ukuthi lithatha ingane from ngaphandle kwesikole sayifaka ngaphakathi. Okusho ukuthi vele ukuphepha kwayo kubonakala kungaphathi kwesikole. Thisha omkhulu ke vuma ke phela nawe sikwenza i-DNA test so that sizokwazi ukuthola ukuze nawe kulezi insolo eziqhamuka emaceleni kubantu siphume kuwe uma kuya ukuthi kufanele iphume uma kungewena owenza icala. Uma kuwena mukela icala lenzile kuze ngelinye ilanga nothisha basesikoleni bekwazi ukubona ukuthi uma ufisa ukudlengula ingane uzophelelaphi. So babukeli ilesi sicelo sami asiyibambe kanjena lengane siyinikeze ukulungiswa naye ikwazi ukuthi ngelinye ilanga engqondweni yayo ibuyele esimeni sokuba ingane. So siyabonga kakhulu babukeli, nihlale njalo nisibukele, nisubscribe ke babukeli, ni like, ni share ama video nabanye kuze bezowabuka efinyelela kufanele efinyelele khona. Nakho kokugcina ngicela kunini ngababukeli bomkhanyakude TV. Njengamanje amaqambo namangisela ko 40k noma 235k. Bafethu akasebenzeni siyayibonga from the start ukuba khona kwenu kumkhanyakude ningakukhohlwa lokho. Ngeke ngize ngikhohlwe ke mina mhlambe noze nginibone nje umuntu oyisicefe ukuthi le ndoda siyibonga njalo. Ngeke ngingabonga into enhle iyanqonywa. Asambe 100k njalo sengiyabheka asambe social 100k babukeli bomkhanyakude sokuthatha umkhanda sube TV kuningi sisazonenzela khona ngizokumenshina nje ivideo nevideo kuningi mhlambe nalo kuzonenza futhi kunithokoze mhlambe ngakini sogcina sifikile kuze ubone ukuthi kukhona nathi sifisa ukunenzela khona ezabantu bomphakathi. Siyabonga kakhulu.